Hayi-ke njengoba kade ngike ngasho-ke babukele emakhaya. Ngathi uNkulunkulu ngaphela usebenza emfihlakalweni nalabafowethu futhi abangisizayo basebenza emfihlakalweni. Bengilo nje ngincenga ngicela ukuthi kambe kungenzeka kanjani ngifike ekutheni amakhathakhatha noma amayeza phela lawa wethu wesintu siwalungise ngendlela ethi ayiphatheke ukuthi noma ngabe use-ofisini noma ngabe ukuphi noma ngabe uyihambela ngemoto yakho uyiphathele nje into yakho ozolo uhamba uyithi nje manqa kancane ngenhlanhla-ke enkulu babukele emakhaya sekwenzekile noma kuyenzeka lokho engisho ngike ngithi-ke olimini lami noma ey'ntweni zonke ngiyeke ngizisho ngiyeke ngithi-ke mina ngumasengamabhubesi into engasengasengwa nje nanoma ungabe ubani ungahamba umhlaba uqede ngeke umthole ngeke ulithole ibhubesi nje esekukhotheme nje womuntu kwazana kodwa akukadlamini umngcwabo uyahlehla hayi ubuya ngaphansi akheze nje akheze kwenzeke konke lokho engisuke ngufisa ngike ngathi-ke ngumasengamabhubesi ngike ngakhuluma ngeproduct enhle ngendlela eyisimanga noma engabe kuthiwa unangozi bani noma kuthiwa nje unengozi bani hayi bo hawu noma engabe kuthiwa yitishi uxhaxha ukuze nje la kimi hayi nansi phela inkunzimalanga le ibuya ngale-ke phansi hey bakithi sihlale sithi isikhathi silo siyigcoba nje siyikhanda sifuna ukuthi yenze lento le engiyifisa noma bekuthiwa unabalabani bakithi noma bekuthiwa-ke nkosi yami labo mama noma labo sisi bake wakwaphatha ucream nje kaningi before sekukhona-ke usukwenzile la ebusweni okungasajabulisi hayi phela hawu woza la hayi ngizokuthinta nje ngikuthinte nangu impela ngiyamfunga umayelele emathuneni uyabona njengoba ngilinganisa nje njengoba ngilinganisa ngesitishi ami ya ukuthi mhlawumbe wake wenza operation wastishwa yiyo le ngiyifisayo ngoba yona akekho ungayiboni awukuze nje naso lesitishi sakho lapha-ke bathe-ke mangabe ngenza njengoba kade sibhizi nje senza-ke senza sithesta ukuthi ngempela kuyenzeka yini hey ngizonixoxela-ke inkanankana banginikeze nje omunye umuntu bakithi hey akumkenke ukufa ngeke ngimbize phela akumkenke ukufa uyabona nje impela u10 cent lo namhlanje ungawushutheka hayi ungafihleka kodwa hayi-ke base bethi cha akwengilaphele lo mkenke cha-ke ngiwunesile nje umkenke ngawunesa nizobona nje ngizofaka nje nibuke hawu nganesa bakithi kwavaleke waba mhle luyamntu ngakubona ukuthi kunenyawana zazizinhle zona seyiko nje ukuhlupheka-ke phela kodwa-ke cha amabala la ngilibheki bese ngithi ngenhlanhla enkulu-ke sengiphinde ngenza nanensipho insipho le eyala ekhaya ikhandeka khona nje ngale ngiyayigcoba ngiyihlanganise ngiyigcobe bese-ke ngiyaphakeja kuba kuhle kuba yilento le ekuyiyo ngeke-ke futhi ulithole iphutha kuyo ngeke-ke futhi uthole umuntu esethi-ke no nansi insipho kamngcwabo konke nje kukamngcwabo kubhaliwe kuyabhala ukuthi ukukamngcwabo lokho kuphinde futhi kungagcini ekutheni kubhalwe nje kuphela kuphinde kuze kwenzeke inhlanhla nje ibe enkulu ukuthi kubekiseke sikubone ukuthi cha kube nezinombolo zami ezizosho ukuthi cha umngcwabo lo mawukuthi awukutholi nje kahle vele ungishayela njengoba ngisho nansi insipho ungageza nje ngayo ugeza uvuka uhambe uye noma ngabe uyakuphi noma bekuthiwa phela ushelwa bakithi sengisho ukushelwa nje bazokuvimba noma futhi abe kuthiwa isigwadi nje uyifanela nami awunantombi wavele waganwa nje njengami phela hayi uzoba nazo intombi la ugezile ngaba ugezanga insipho kamngcwabo yahlehla ebuya la hayi ngaba ugezanga ngasuka mani suka bakithi ngifunga bakithi ngifunga odlamini ngifunga oloko othwayo ondla ngamandla okudla mandebele oqhina ligadanga nyawo into abenzandindili bathi ucama kahle wake sethu udlwe eswazini ngaba ubuyi la
Bese ngithi kubafowethu, hey nathi impahla enkulu bobaba. Thola ubaba useyihlalele mhlawumbe la ekucinywa khona ukoma ngoba ebalekela isimo esithile. Cha, nansi ke indaba enkulu. Ibhaliwe nje isatholakala nje la kimi kwamanje. Vuka mama bakithi. Hawu mama vuka phela bakithi. Hawu mama bakithi vuka naku sekunjalo. Hawu uNkulunkulu wami mama vuka. Vuka mama. Vuka mama. Baba. Nansi indaba la ikhona. La ke bobaba ngiyokuxoxela nje. Kodwa nje uyifaka ayimnandi yebula. Hey ayimnandi yebula. Ayimnandi yebula. Ayimnandi yebula okuyaye kusizeke baba. Iyayifuna nje uqala uyibamba unyakazisa uyitshela uthi hey bakithi ngiyekhaya ngiyobona umama ngifisa ukuthi umama impela namhlanje angadideki yimi mangena nje sibingelelane sijabulelane. Angifika ke ebhodlela likaMngcwabo usufikile ekhaya ngilekelele ke emncwabo. Lekelele emncwabo ngibambe lenkonzo kuze kuse. Kuba njalo ke ngempela. Ngiyokuxoxela ukuthi uyenza kanjani. Hey. Ayimnandi yebula. Ayimnandi yebula. Kodwa futhi yinhle ebantwini abashadile, abantwini abaganiwe. Ngoba emva kwayo uma ungaganiwe ijele likhona. Angithi ngakhelene nane police station. Mawusuzokwenza umonakalo nje obuphushwa yilokhuza kaMngcwabo. Bazokuqoqa labafowethu. Ayimnandi yebula. Ayimnandi yebula. Yebula. Apha mangami. Gcwele isisu. Gcwele isisu ngiyakudabukela njalo wena, igcwele isisu nje. Bese ngithi ngiphinde sebaningi ke ababukeli nabalandeli bakaDokotela uMngcwabo kade belobe ngibuza ngebath salt. Uyahlehla magic salt. Kusuka amaphepha. Kusuka amaphepha nje sekunjalo nje ubona nje kubhaliwe. Nje ubona nje kubhaliwe kusuka amaphepha ngempela. Kusuka amaphepha nina nonke kade ningibuza ukuthi sesikhona nisiwasho nasi sesikhona. Kukhandiwe lapha kukhandiwe futhi kukhandiwe kwaqedwa kwathukuzwa kwabeka. Uyazi enye into nginixoxele nje bomama lapha emakhaya noma ungakusithatheke bakithi usibeke nje ekhaya lakho. Mhlawumbe bese usenza nje into ibayodwa uzivule. Hawu bakithi. Uzivule nje kanjena maye. Kuyokwenzeka nje into ongayazi nawe. Noma ingane mazithi sicela ukuye egoli, uvele nje uzivule noma uyiphosele emanzini igeze bese ziyahamba. Noma ke ekhaya mhlawumbe akulaliki usithathe isifake emanzini. Noma ungakorobha nje ngaso ukwenze nje into ehlukile. Ukorobha kuyeke lokuchela. Abantu abaningi sebegada ukuthi siyachela. Ukungacheli noma usithathe nje uwashe ingubo zakho ekhaya bese uyayithatha uyayineka. Naku sengikhipha amathipha kaMngcwabo uyahlehla. Bese ngithi kunana nesigqabo lesi esabo baba lesi. Isigqabo ke lesi sabo baba. Bafowethu. Yey bafowethu. Hey. Bafowethu. Hey. Ngiyakutshela impela ngiyakutshela bhuti ngiyakutshela.
ngiyakutshela hawu kade ufuna uca ulitholi ufuna ucu nje ulitholi bhuti uwoza lapha mani ngikona 7334 kamla phela lokho kungenzeki kwabanye abantu lapha kwamngcwabo bakithi ubusuku nemini kuyenzeka lokho okungenzeki lena nalena kodwa lapha bafowethu ule ucela hayi ingani ngikhona nje bakithi hawu bafowethu ngikhona bakithi ngikhona nje ngila bese ke ngithi ke kosisi siswami hawu njalo lo uhlala ugodlile uzuzigodle uzuzibe nethemba ukuthi cha ke lo ngemgodla impela ngathemba ukuthi ugodlekile bese uyaphunyuka hayi hawe imali kanjani nje kambe kanjani nje inganisisi awude ngihlebele nasisi ongena charge nokufika kimi awude angithi uyabona ukuthi depend ukuthi wena isiphi isandla osisebenzisayo ngadeke babukele emakhaya akumavideo senizowabuka sebekhomba laba futhi abasengeyimithi mina ngathi ngisengamabhubisi laba sengeyimithi enizobeza sebekhomba sisi uvela uthi nje la ngoba wena phela ungowesifazana ngiyazi akusahagwana kodwa nje uthi kodwa phela umuntu engowakho uyamhaga hawu owakho uyamhaga phela bese uyabuya nje uthi bijana nje hayi into eningi uthi sekuphelele yabona sekuphelele hawu kodwa hawu sweetheart hawe mali sweetheart bakithi mntakwethu kodwa nje dala awusangicabangeli nje bakithi ukuthi noma ungihambiseleke bakithi iqhajana nje ekhaya angithi kufuna ukuthi usho njalo phela ukuthi iqhajana yena uzobe sephendula ngelikhulu athi hayi ngeke phela udeserve iqaphu bakithi udeserve inkomo hawu dali udeserve inkomo hayi iqaphu bese futhi sizophinda uqala phansi hawu kodwa mntakwethu ingani bengikuzwela nje mntakwethu bakithi ngoba phela sibuya kwi-COVID ngithi mhlawumbe imali awunayo awumile kahle uzomzwa futhi yena ethi hawu cha omashonisa bakhona mayingangiboleka nje noma u-50,000 mntakwethu ngeke sengiyobona mina ngiphuma kanjani esikweletini angithi indaba isuka la wozala 7334 bese ngithi ebusuku mhlawumbe awulali uyahema mhlawumbe ebusuku uphupha kabi mhlawumbe ebusuku ukuze uvuke usukume uhambe nje endlini mawugezile la wafaka nje emanzini akho wageza bese mangabe usulala usugezile mawuthanda nokustima ungastima mawusugezile bese uvula la mncwabo ngiyabadabukela abanye bofa bezilanda uthi nje motho hawu Nkosi yami uthi nje ngizolala isuku ingane encane namhlanje uyithinte nje umzimba wakho wonke umzimba noma futhi ngingathiwa ke mhlawumbe uvakashelwe noma umama noma ubaba ekhaya uyomzulu esondela efuna ukukhonela eduze angithi kuyaqoqa nje lamafutha la kamncwabo ayaqoqa nje aqoqa umzulu efuna ukukhonela eduze kanti ubanjwa ile mpahla futhi nje bosisi lapha kulamaphesi ethu iyaphoseka ngivela ukuthi igalakada ihlalele kuduma ke izulu ke ngaleso sikhathi kusekuningi ke babukeli njengoba ngike ngasho nje ke ngathi namanzi asekhona abakaqedike bakithi ubhodla umlilo usebhizo sawasila ngalo sawavana kodwa nje akhona
uyaphuza futhi nje emuva ngisebhizi ngale ethi ngizoke ngifuna amanzi ama uwaphuzile uhlale nje inyanga yonke ungaphuzi amanzi emzimbeni nje kuhamba mina anizwa yini emzimbeni nje kuhamba awami amandla kodwa angisho ukuthi phela ngithi amanzi angaphuza abafowethu amanzi ayimpilo sengisho ukuthi kuhamba mina ekutheni uhlala uthi ukuthi amngcwabo bakithi awungiphinde phela njengamanje ngithe i500 mils ngifuna ukuthi mangabe uzoda nguphindi ungifuna u20 liter umngcwabo awungizame ngo20 liter uyothi usuku uthi mngcwaba ongizame ngedrum uthi usuku uthi mngcwaba ongizame impela ngo200 liters lapha nekhaya bakithi sesiphila ngawo lamanzi ngoba owaphuzile bafowethu hayi akabe sonyo bakithi owaphuzile akabe sonywa ngizathu ke 18 akabe esonywa bese ngingebela futhi labo mama laba abanobaba abangondli kahle ekhaya abathi nabe bethole lamasenjana abayatholile ahamba umuntu ayothenga kaningi amabhodlela kaBhiya uyazi mawami mangingakwebela nje mawuzothatha lamanzi kamncwabo uvele nje umgeze